ngata uxolela kanjani wemngamona nakho ngithetha amaqala nina benkosi nina besilo nina bakamdlokombana nina bakwamisuzulu kulo lonke likamthani yancela ukulumingela ngiphinde nginamukele ngithi ke namhlanje ke indaba engiyiphethe ngithi ngoba sazi ukuthi kunomcimbi omkhulu lapha ke olapha eMoses Mabhida Stadium ongomhla ka5 lapha uNovember iGcwalisa Spring Picnic engizokubeka ukuthi ke amathikithi ke asephelile lapha nayo lapha iEarly Bird iGeneral Access la ka 150 ke umemezelileke mfowampungu ukuthi ke asephelile ke lawo mathikithi sekuseleke wona ke lawana iVIP abiza u250 General 250 nayo no Golden Circle of 450 bese kuba iVIP ka 900 rand wona amathikithi asele aka 150 asephelile njengamanje ke engakusho ukuthi ke mawuthi uyafuna ukuthi uye kule Spring Picnic esobe sisendumenzweni sisezingeni eliphezulu kakhulu singababala nje abaculi bazobe khona sobe khona lapha ke ukhuzani mpompongose okuyena kuzo bese singaye kube khona igcomelisha kube khona into encane kube khona uduma kahle kube khona inkosi amagcwama kube khona ucevuzile kube khona unjoko kube khona umzukulu kube khona umdumazi kube khona unavigator kube ugatsheni bese kuba lapha ukhangelana uDSD kube khona umroza bese kuba udlubheke kube impezi emnyama uJaiva zimnike ingane zoma imthende lapha naye lapha uDr Buselaphi bese sikhumbula ukuthi ke labo ke abacula amaskanda azobe bekhona kanti bazobe bekhona abanye bangacula umculo amaskanda abakhona nje endimeni ezomculo sesingabala lapha uDJ Tira uBig Zulu uDJ Dlala Thixini aka uCasper Nyovest unomfundo Mo uJava ubuhle uKamo Mphela uDJ Zayizo uJumbo noDumi Cockstad amathikithi ayatholakala lapha eComp Ticket nase Ticket Pro nase Shoprite eCheckers iyobe Kings Park Stadium ngomhla ka5 November engakusho ukuthi nje awasekho kamathikithi ageneral lapha ka 150 so njengamanje usungakwazi ukutholela 250 futhi nalo lizophela maduze siyacela ke siyanxusa sihambe siyogcwala lapha ke siyazi ke thina ke amabhinqa siyasupporta into yethu asambeni siyogcwala siyazi ukuthi kade ukhona ingoma kazolonke kade ukhona umcimbi ombuso wamaciko ukhona impucuzeko siyazi ukuthi ufuphusa nyenyathi wenzane workshop asiphinde futhi sihlangane sonke kulokho Kings Park sihambe siyosupporta umculo wesintu umculo wakithi lapha eGcwalisa eSpring Picnic thwena ke lapha kugqoka ezimhlophe kuphela iall white ke siyazi ke ukuthi sobe simalanda mhlophe eMoses Mabhida eKings Park ngicela udlule ngo like no share solo ngata uxolela kanjani wemngamona nakho ngithetha amaqala solo ngata